Sanibonani babukela emakhaya lo khuluma uSimphiwe Wantombela from Ngenangani Media. So namhlanje umhla ka-22 Juni 2024 kuSaturday sila ku People's Park kwingoma kaZwelonke siniphathele wonke amaciko akhona namhlanje abaculi ingoma kunamagoso ahlukahlukene amantombazana abafana sizosina sonke kuyingoma ezahlukahlukene siniphathele abaculi abasakazi ama-influencers wonke enwathandayo from TikTok nje siyabonga. Okay, sawubona bhuti into ezimnandi sibuya egama lami ngoSimphiwe Wantombela sila People's Park namhlanje singacela ukuthi sichazele kabanzi ukuthi kwenzakalani kubabukela emakhaya. Ngibingelele kakhulu bafowethu ngibonge nje ithuba igama lami mina ngunto ezimnandi umfana waSolundi bathi uGxabale Mbatata umanyathela umfana ngalibona ezomthanda zengane ungena ezulwini bathi mbona evunywe inkosi abutheleze phansi Solundi lapha engidabuka khona umfana ozalo uMonica. Cha bafowethu namhlanje silada dwethu eMoses Mabhida ePeople's Park la kunengoma kaZwelonke yathi ke umdlokombane isilo esikhona njengamanje sibusayo sathi ke umkhosi wengoma yamabhinqa njengoba namhlanje ke kuumcimbi omkhulu kangaka siyathokoza nje nezulu lihloniphile noma linomoya kodwa ke namhlanje ukuhlanganisa into yakithi njengoba singamaZulu ukuthi sibe ndawonye sibe united ke kuphume yonke lento yokuthi ingane zibe luvanzi kodwa sihlangene namhlanje zihlale ingane zihlangane zihloniphane zazi ukuthi kuyahlanganwa ezuzulu. Impela dadwethu lokhu kwenza ukuthi lesizukulwane siyibone ukuthi uma singamaZulu siyakwazi ukwenza into yethu ibe ndawonye okunokuthi zibhizi zenze zidla ama drugs kodwa lento iyakwenza ukuthi umazi omunye umuntu njengoba nje ukwazi ukuthi noba ningabasakazi niyakwazi ukuthola nikwazi ukugcina ifagugu lokuthi uma sihlangene kanje suke sihlanganeleni. Yebo dadwethu. Siyabonga kakhulu bhuti siyabonga kakhulu ngesikhathi. Kubonga mina dadwethu. Wantombela sikingoma kaZwelonke njengoba ngishilo la sinobhuti wethu umsakazi ongadumile. Bhuti umsakazi ongadumile usichazele sikuphila kwenzakalani? Ngibingelela bafowethu ngokhulu kwethu bona ngokhulu ukuzehlisa igama lami ngoMC umsakazi ongadumile. Namhlanje sila ePeople's Park simenywe ubaba uMncineka owaziwa ngokuthi uXolani Mncineka. Sisengomeni kaZwelonke okuyingoma ehlanganisa wonke zonke indawo la esifunda sazo Natal noma ke la eSouth Africa ngisho nje kanjalo ilanda yonke indawo ngisho amaXhosa khona la so inhloso nqange ngicabanga ukuthi ukwakha into ekuthiwa ubumbano ngoba uzokhumbula ukuthi kuna nefolo maskandi la abaculi bamaskandi labangcofanayo kulapha ngoDisemba bazobegida ndawonye namhlanje la akungcofana so ihlukene kanjalo namhlanje dadwethu sisonke kusho ukuthi nje sisonke wonke amaciko akhona namhlanje ngisho iqhaza sicosha ndawonye namhlanje akekho uthi wawuthini kimi siyadla nje mfowethu kumnandi kugxishile intombi zikhona zinso zikhona ongaganeke uzogana namhlanje angifuni umuntu ahambe enganantombi la zikhona ichithiwe mfowethu uyabona. Okay siyabonga kakhulu bhuti wethu. So very much siswami. Asala ifakazi komvethu mbathu umthisi sontokazi indaba ethi umthenge inkomo uyebethenga amahlahla. Bangibiza umgijimi bathi gijima mgijimile yazi futhi simbelambela sentokazi ushinga sobashingile umsobhe nkani ngoba nekani. Uqinisekise bogozo inkomo enkulu mahlaba ihlangane ngiyazi inkundla zokuxhumana ngisho TikTok eyifakaza leyo njalo. Namhlanje ngenza ukuthi sila ePeople's Park njengoba sibona nje sihlangene ngengoma sikumcimbi omkhulu umcimbi wengoma kaZwelonke ohlanganisa amaqembu ngokuhlukana kweindawo wonke ahlangana azokwenza into enhle noma ke ibuye ithi kube ngathi impinyana kodwa nje kuumdlalo konke kuyinto enhle kakhulu esihlanganisa kakhulu esi-expose to ingoma eziningi esingazazi mhlawumbe njengoba sazi ukuthi ingoma zahlukahlukene khona yaseThekwini khona edlalwa eMpangeni khona edlalwa kwenye indawo engafani nenye uyabona kuhlukahlukene so sigcine si-exposeka engomeni ngokuhlukahlukana kwazo. Okay so izingoma ekanjena zasisiza ukuthi ni explore engomeni eziningi so nifunde okuningi kwamanye amaciko. Yes kakhulu sifunde okuningi kakhulu sibona indlela abadlala ngayo sibona ukubambisana kwabo and sigcina sesinokuxhumana since senza into eyodwa into esiyenza iyafana phela ihlanganisa isintu nje yonke so sigcina sixhumana thina sithola ukuhlangana ezamaqembu even though indawo zisihlukanisile. Okay siyabonga kakhulu sisima. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu sisazoqhubeka sinilethele namanye futhi amaciko umcimbi usaqhubeka kusa-eli kakhulu. Ngiyabonga. Ncweshe. Noma ngingabi la udinga ibe down anginankinga. Ya akunankinga khuluma nje ngendlela yakho. Khuluma moya. Sanibonani igama lami ngoSimphiwe Wantombela. Sikuyingoma kaZwelonke
njengenjwayelo. Mhla ka-22 June namhlanje ku-2024 third annual yengoma kazwelonke. La sinegoso lethu elidume kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana nakuyo yonke indawo. So siswethu uNgcweshe lo. Siswethu uNgcweshe. Awusichazele kabanzi sikuphi la kwenzakalani. And njengoba sila wena uzizwa kanjani njengegoso elidumile kakhulu futhi uzizwa kanjani ithini challenge yakho ngoba ingoma enigida ngibona ingoma egida ngisho abantu besilisa. So kuwena lokho kwenzakalani uzizwa kanjani? Igama lami ngu-Aphiwe Sibongo Nwakantuli ngokukoso bangibiza ngocweshe bathi ngugogo logobile bathi agoba ngayena kogoba isikela bathi ngugogo loyisimomolodi. La sekwingoma kazwelonke lana ebuthele wonke abantu besifazane nabesilisa nomama. Kungithokozise kakhulu ukuthi ngibe ingxenye yalomcimbi ngoba esikhathini samanje akusekho right ukuthi ubone izingane isabalele ngaphandle estradini njengoba futhi iyenzelwe la kakhulukazi eThekwini and la eThekwini isikhathi esiningi sekwenzeka izinto eziningi ezingekho right and mina ngiyajabula ukuthi ngibe ingxenye futhi ngisuka le eshowe ngize ngizofika la eThekwini. Lokho kube sibusiso kakhulu ngizobonga nomphathi womcimbi ukuthi angenze ngibe ingxenye and futhi ngibe proud ngokubona namanye amantombazane nomama besigeke njengoba futhi kusazoqhubeka futhi siphinde sibone nabanye akaze ngijabule kanje ngizothi umhlelo womcimbi ngicela ukuthi aqhubeke njalo futhi nangonyaka ozayo siphinde sihlangane naye. Ngiyabonga. Okay, sibonga kakhulu. So kuyangiqhuqhuzela kakhulu niyintsha ukuthi nihlangane nenze izinto ekanjena because esikhathini samanje intsha siyayibona futhi iwuvanzi ngalendlela. So kuwena uzizwa kanjani njengomuntu osamncane futhi ukwazi ukuhlanganisa amantombazane nenze lento eniyenzayo? Engakusho ukuthi namhlanje ebusuku sizokhempela ukuza la sike sahlala nomama bethu basiluleka ngezidakamizwa nangokukhulelwa and ngijabule kakhulu mangizuba kiss before la ekhuluma ngokuthi umuntu kumele ukuthi sambe siyotesta siyokwenza zonke izinto ezifanele zezempilo. Lokho futhi kuzosiza ngoba nabantwana basikhatha manje umuntu uyamitha ena 15 years. Lokho okugcina sekuphoxeka abazali kanti uma sila umzali uyakujabulela ukubona ingane yakhe izoqhugumezela ikusasa layo. Alright, siyabonga kakhulu Ngcweshe. Igoso la wonke umuntu kwinkundleni zonke zokuxhumana siyabonga kakhulu sisana. Ngiyabonga nami sisana. Sisakhona la kwingoma kazwelonke. Sinentombi yethu la enkulu uGandaganda. Okay, sawubona sisamcela ukuthi uyichaze uba kodwa futhi udumile kakhulu. Uzosichazela futhi nanokuthi udume ngani? Yes. Cha lo bingelelayo uGandaganda lokhala ubugudlugudlu ngokulayisha amatshitshi. Uzitho inkulu lo njengengoma yakhe ngavi ekalibhaye ngamavovo. Angiyibambe ngoba ondaba abaningi. Angiyibambe. Cha mina ngiyintombi nje esencanyana ngidabuka phansi le enquthe esigodini sasethelezini. Namhlanje usuku olukhulu lapho zonke ingoma ngokuhlukahlukana kwezifundo ezikhona la ezweni zihlangene sizobungaza ubukhona bazo ngento enhle ezenza ivikeleke ezintweni ezingcolile ezenzeka ezweni. Sisengomeni lana siyahlangana sazana nabantu abaningi esingabazi okuyinto enhle kakhulu ke leyo esicela ukuthi iqhubeke yenzeke. Cha okuduma ke nje bafowethu 1 2 3 nje kulula kakhulu. Lentombi leni yaziwa ngisho ingane encane engakakwazi ukukhuluma iyakwazi ukuthi khona umuntu okuthiwa uGandaganda ngisho impumputhi ingakazi imbona iyakwazi ukufila ukuthi hayi khona umuntu okuthiwa uGandaganda la. Ngi-artist ke mina bafowethu ngumculi. Khona ingoma yakho lo dume ngayo. Lalela ithi le ngoma lena hayi sithi yeyela alala hayi sithi yeyela alala ibambi yoziphunyuka le ngoma lena bafowethu ngiyajabula kakhulu sikwazile ukuhlanganisa izizwe eziningi ngoba ngisho umuntu ongayena uZulu uyakwazi ukucula le ngoma futhi uyakwazi ukuthola iminingi ukuthi kwenzakalani lana. Yebo ngaphandle kokuthi azachazelwe okuyinto enhle lena engibuka ukuthi namantombazane asemancane ayaqhuquzeleka ukuthi nawo kungahle kwenzeke ayibone sefana naye lo Gandaganda lona ngonga intombini ayingonga intombini ibambi yozishalela ibambi. Siyabonga kakhulu. Kubonga mina ngane yakwethu. Siyabonga kakhulu iyo ke le ingena ngane